Sawubona mntanami. Yazi ube nenhlanhla ngoba bengekho kude. Ngibona kungcono ngizokubona. Sengenzela ukuthi ngazi nokuthi ungumuntu njani. Cha usengichazelile nomama ngesimo sakho. Nenhlanhla zikhona ekhaya. Kodwa ngicabanga ukuthi kuzofanele ngikufake ohlelweni lemfundo yabantu abadala nokuyiyona ezokwenza kube lula yonke into. Zimbili-ke into ofanele ukhethe kuzona. Kunesikole esisempumalanga nesinye esimaphakathi neGoli. Niyazi ukuthi kuzoba nzima kodwa mangabe ufuna impumelelo kuzofanele uthathe isinqumo. Yebo, ngiyezwa mama. Ngiyabonga kakhulu, angazi ngabonga ngani. Ngizoke ngikhulume nomama ekhaya. Ngicela usizo ngabantwana. Hayi, kuzofanele uzame ukuphuthuma kungaze kuvalwe isikhala. Mina ngizobe ngikulungiselele umfundazo ukuze kube lula yonke into. Usungifonela mangabe usulungise konke. Kodwa kuzofanele uphuthume ingakapheli inyanga. Umhloli lo esho engimambatha emahlombe. Ngiyabonga kakhulu. Nakuye mama ngokungixhumanisa nomhloli. Into esesemqondweni wami ukuthi zonke izinto ziyaqondana. Kusho khona ukuthi sekufanele ngikhethe lona leli goli ebengilisabana kangaka. Cha ke umandla akho nenhlanhla bo. Isimo sami sesizomenza abe kufishane nami. Ake sihambe ukuthi kuzoba nayo impatho. Uyazi mntanami ngicabanga ukuthi kungcono ungasebenzi namhlanje. Mhlawumbe uthathe usuku uyobona umama wakho. Mhlawumbe angazenza zisheshe izinto ngabantwana. Ngiyabonga kakhulu mama. Sengiyokubona kusasa ekuseni. Usuyahamba kahle nawe mama, ngiyabonga kakhulu. Ngiyathembisa ngeke ngikuphoxe kuleli thubo ngipha lona. Inkosi kubusise. Ngiphuma nje ngizwe umqondo wami engathi umile nekhanda liyasinda. Kodwa injabulo iyagubhuza ngaphakathi nenhliziyo ishaya ngamandla. Inkinga sengibhekene nayo iyona le yokuthi angazi noma le njabulo enginayo kufanele yini ngiyidlulisele kumandla akhe. Noma sengizobe sengigagamela mangabe sengumtshela ngendlela yami engizoyibhekisa eGoli. Ngemumva nje ukuthi kade ekhuluma ngokuya nami khona kulelo Goli. Kodwa ke umuntu okuqala kuzofanele ngimazise lezi indaba umama ekhaya. Angeke ngisasimosha isikhathi kuzofanele nginikele khona. Yazi-ke makuthiwa uNkulunkulu uyayiza imkhulu yethu kusuke kushiwo into enjena. Ubani nje wayecabanga ukuthi izinto zingangihambela ngalendlela ngemumva kobuhlungu obungaka esengidlule kubo. Nebe ngibhekene nabo empilweni. Kahle kahle empilweni kufanele wenze okujabulisa wena kuqala ngaphambi kokuthi ubhekene nomunye umuntu. Impilo yamangaza ke kwezinye ikhathi. Mumva nje sekuzofanele ngibe umuntu wasemadolobheni nokuyinto engakaze ngiyicabange yenzeke empilweni yami. Kuzofanele ngomukele ukuthi kunesikhathi lapho ngingezukubabona khona abantwana bami nokuyinto ezongikhathaza kakhulu futhi. Kodwa ke lesi sinqumo isiqale esisha sempilo yami nokuzofanele ngiyiphile ngendlela ehlukile kunale ebese ngijwayele. Into engiphazamisa kakhulu ukuthi kube kufikele imicabango engemihle ngesinqumo sami. Lento ngibuza ukuthi ngabe ngiqinisekisile yini ngaso. Kodwa ke akukho okusazongiphazamisa. Manje kufanele ngenze noma yini ukunikela abantwana bami impilo engcono. Ngithuke sengibingelelwa abantwana abangibone ngisezale kude. Nengicabanga ukuthi umama obakhombise mina beza ngamajubane. Angibange a God that is perfect in all that he does. Ngisamusha isikhathi. Ngibange, ngibajabulele size siyongena ekhaya. Yazi injabulo engiyibone kumama
lapha akazi nokuthi ngizomfuhlela ngezingane nalo lonke usizo lihambisana nekusasa eliqhakazile.